Ukuba insizwa kahle kahle akukhona ukuthi kumele ube uphumesile kuphela. Mawusuke uyinsizwa uyayithanda, uyayithanda uyihloniphe ngoba umhlaba lo uyahlonishwa. Ngalokho nje mangenza umzekelo noma iexample, ungasukela umuntu mhlawumbe akuthiwe nje athi fusek, uyabona. Mawusuke uyinsizwa uyithanda kumele nje uxolise wena, uxolise ukuthi cha mfowethu, ncese ngane yakwethu, mawukhona la ngithinte khona kabi, sorry mfowethu. Hhayi ngoba lapho uyigwala, uyezwa mfowethu, hhayi ngoba lapho uyigwala, kepha kahle kahle usuke nje iy'nkinga uyibekela le kude nawe, uze nje like ungalokhu manje uyithula usulwa kube khona olimalayo, kepha nje usuke avoida kahle kahle xaxaka nje esingenasidingo, uvele uthi hhayi ncese ngane yakwethu, ncese mfowethu, uma uthi mhlawumbe ngiphambukile, sorry. Awulona igwala, kepha kahle kahle usuke uvikela isithunzi sakho nesayi lowo mbhemu lo osuke sekuchukuluzile, uyabona, osuke sekuchukuluzile, usuke uyihlonipha ukuthi kahle kahle ungayithole nje usulwa nje usuyixhwanguxhwangu nje ngendlela engenasidingo, uyabona. Ukuba insizwa ke lokho, uyabo, ngaphandle phela uma lokuchuluze kuchuluze kuchuluzeka until, kodwa nje uma usuke uyinsizwa akumelanga uyithole usulwa ngento encane ebingalungiseka noma ngento encane obungakwazi ukuthi uyibalekele, uyi-avoid, uyabona. Umhlaba uyahlonishwa lo ngoba ukulimala kuyinto encane ngento obukade ungayivikela kuyona, uyabona. Uma usuke uyinsizwa ke kumele uyazi into okumele ubhekane nayo, makumele ubhekane nayo, kodwa futhi kumele ube uyazi into ongakwazi ukuthi uyi-avoid nje ngesikhathi esincane uphume futhi kuyona. Uma ubona futhi ukuthi uyahlokolozeka, mhlawumbe usemcimbini kumnandi kunje, khona okuchuluzayo, mhlawumbe khona icibho elichuluzayo, uyabona liyachukuluza, unganqeni nje uvele usukunyamalala nje, uvele uthi hayi bafowethu, hayi ngithi shwi ngapha ngasekhaya ngoba ngiyabona ukuthi hayi sokhona lana manje ugcina sengenza khona izinto eziwrong, uyabo, uphume uhambe kanjalo. Hayi kumele akho igwala ukuthi nje mfowethu uyinsizwa uyayithanda, ufuna ukuthola manje uyichwanguchwangu ngendlela engenasidingo. Eyi bafowethu, kumnandi ukuba insizwa ngoba usuke uphila insizwa ngempela ubuclean, uyabona. Suka, awu madoda, suka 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 mfowethu. Angikhulumi ke bafowethu mina ngamaZulu kuphela, angikhulumi ke bafowethu, ngikhuluma ngawo umuntu nje oyibiza ngensizwa, ngawo wonke umuntu oyinsizwa ngakubo, ukuthi buhlonipheni bafowethu umnsizwa wenu, ningabi insizwa kuphela ukuthi kumele nilwe nibe ophuma esilo, ibanje ngumnsizwa ukuthi niyithande niyihloniphe futhi ngayo indaba kuyonke indlela lapho enihamba khona, uyabona. Ngizobona ke lapho umnsizwa ukuthi bumnandi kangakanani uma usuhambela uyihlonipha. Awu mfowethu, into ezimnandi lo, the king of imbumba. Amen. Nkosi nibusise.